Ngiphakama nokwesaba. Ngiphakama nokuthula. Ukuthula akusekho emphakathini yakithi. Abantu bayagwazana, bayabulalana. Bathi ngenxa yothando. Sebebhodla umlilo ongameli iqiniso. Babhodla umlilo ngameli iqiniso, ngabeka phambili inhlonipho, ngaguqa phansi ngedolo, ngathobela umthetho. Hey ngikhomba ngeminwe. Bengahamela kuhle kwesilo bethi ngidlale ngengane yabo, bebe bedlala ingane yabo, bebengenalo ngisho uthando. Bethi shuthi empeleni angizange ngamthanda. Bengibuza bethi ngani ngazange ngamshada, bethi shuthi angizange ngamthanda, ngimqambela amanga, ngithe ngiyamthanda, egcine ngabe ngangamshada, ngibe ngangeke ngishade ingane yesikole. Nami ngiyingane yesikole, angazi hlobo labazali abafuna ingane yabo ingasiqedi isikole, bengithuka. Bethi ingane yabo ayiyeke ubuntu ingasithebeni, ayihlukane nosikhotheni, abangazazi bafunani empilweni, kwazise lapha kusemhlabeni indaba yey'ngane zanamhlanje. Lezi eziningi zikuthande zifuna ukuthi ushade benjalo nje bachitha bechemile ba. Chitha bechemile ungamasukazi asale enkemile ungazi kufana nongaboni. Zifungo zethu ke kaziboli. Uthando lwethu ke kaliboni. Nami ke ngingaboni ukuthi nje akaboni njengoba ngishangathi angiboni ukuthi le nto yakhe yenza ngobuyoni use phenduka umhlolisisi kodwa akahlolisisi uleke ekhuluma isingisi ethi asihlala kuyusinsi kodwa uthando lethu melinesikhinsi melilekho even inside of my heart mengilokhu ngicabanga ngalo around my mind engifuna ukumfuna inhliziyo kepha kuthiwa iphuke ngami inhliziyo ngoba uthe mephula inhliziyo kwase waphuka inhliziyo ingangithi wena waziyo ingangithi ngiyabazonda ekhweni ekhweni bangibize ngomthakathi kodwa mina ngithetha ngasikhathi ngoba kuthe mengabe kusekuseni nganikela khona ekhweni ngafike ngabatshela emehlweni ngathi lalelani la ngisho ningaphodla umlilo ngizomela iqiniso ngibeke phambi kwethu ngibeke phansi kwethu ngizobela umthetho ngalo mlilo abawubasayo angeke bazi bawuthi esitanga kodwa bawuthi amasiko gazi izimpiko siyawagcina amasiko gazi mina izimpiko siyawagcina amasiko ungabezwa mabetho ohadebe ukuthi mkhulu omakhulukhulu heyi basuke hlonipha isemkhulu hhayi lenkomo esemkhulu magama amakhulu abanye basaludla umthuphuthu kepha bakhona ngesondo lenkukhu ungabi nahlonipho. Inhlonipho ingumthetho yayikhona ngisho emandulo ngesikhathi kusaphila okhokho into engoyibona ngamehlo inhlanzeko ubona ngezenzo kwezawubheka esikoleni amabombo nezawubheka thisha umbombo sona-ke zazothatha umthetho hhayi leza namhlanje esekwakho umlilo zamile iqiniso zabeka phambili inhlonipho zakuqapha siyedoloza zobeka umthetho. Ithi inkondlo uma uyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezingoma.